The mountain mover. Now we are reading the book of Daniel chapter 1 verse 8 wakhona sithola indaba kaDaniel. Siyayazi indoda okuthiwa uDaniel enye yamadoda eyayihamba kakhulu noNkulunkulu, indoda eyayithandwa kakhulu uNkulunkulu impilo yayo yonke. Wawe indoda eyayikholwa uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. But sithola le ndoda nabanye abangani bayo Bishop kufika inkosi yangaleso sikhathi uNebukadnezar ezobathumba ebasusa ezweni lakubo lakwaJuda. Lethi iBhayibheli wabathatha wabasusa ezweni labo wabayisa ezweni laseBhabhiloni. Abafunda iBhayibheli nabacubungulisisa kahle iBhayibheli bathi the name Babylon lisho the place of confusion. Amanye amagama basuswa endaweni elungile nasendaweni ephephile bayiswa endaweni ye confusion, endaweni ngezulu bathi sendaweni yokusangana, bayiswa endaweni izinto zakhona engaqondakali kahle ukuthi sihamba kanjani. But mawulandela umlando kaDaniel lithi iBhayibheli nakuba esefikile in the land of confusion in Babylon, but akafunanga ukuthi aphile njengabantu baseBhabhiloni. Balibonga igama likaJesu. Wathi eseBhabhiloni kodwa umqondo wakhe wangaba seBhabhiloni, waba seJuda ezweni lakubo. Balibonga igama likaJesu. Ngoba noma singahlala emhlabeni kodwa umqondo wethu akufanele ukubola emhlabeni. Ngoba la emhlabeni siyadlula sekhaya. Khona lapho siyakhona esilindele khona. Lithi iBhayibheli lamadoda emathathu washintshwa namagama abo, amagama abo kwangasibona uDaniel, uShadrach noMeshach noAbednego. But bafika in the place of confusion in the land of Babylon. Inkosi ngaleso sikhathi uNebukadnezar wathi lamadoda kumele ashintshwe amagama awo, siwanikeze amagama athile. Ngoba every time when the enemy bring us isipletha esimene ithile ufuna ukushintsha namagama ethu. Lithi iBhayibheli babizwa ngoDaniel, uShadrach noMeshach noAbednego. Kodwa kwangesiyo amagama baba ngempela. Kodwa amagama baba ngempela kwakuHananiya, uMeshach noAzariya. Amen. Mabonga igama likaJesu. Lithi izwi lenkosi ngesikhathi sebefikile phakathi ezweni laseBhabhiloni. Ngoba inkosi yayifuna ukubenzisa izinto zaseBhabhiloni, yayifuna ukususa ibubuJuda engqondweni zabo ifaka uBhabhiloni ngaphakathi kwabo. Washo ukuthi uthatha amadoda ahamba noNkulunkulu. La sifunda khona ukuthi kuverse 8 lithi iBhayibheli uDaniel wayimisela kuye ukuthi ngeke ayingcolise ngokudla kwenkosi. Kufunde babona futhi kepha uDaniel wazimisela enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Ngamanye amagama kwakukhishwe inkosi yayikhiphe irequest yokuthi bonke abantu oDaniel bengakwazi ukuzodina etafuleni lenkosi. Wakhishwa umyalelo ukuthi wonke umuntu othandayo engakwazi ukuzohlala etafuleni lenkosi ahle. Kodwa inkinga uDaniel wabona ukuthi ukudla kwenkosi akufanele ukuthi kudliwe yini. Akufanele ukudla kwenkosi ngoba mawufunda ngehistory kaDaniel kuthiwa ukudla kwaseBhabhiloni kwaqaliswa ey'thixweni ey'thile ngaphambi kokuthi kuzodliwa. Kodwa lithi iBhayibheli uDaniel wayinqumela. He purposed in his heart. Wayinqumela empilweni yakhe ukuthi angeke aze ayingcolise ngokudla kwenkosi. Namhlanje kuseni ngifuna ukuzosumela ngento yokuthi kufuneka abantu abazoyinqumela empilweni zabo. Hallelujah. Yes. Ngifuna ukukhuluma ngaleyo nto ukuthi ake sisukume siyinqumele empilweni yethu ukuthi angeke siyingcolise ngokudla kwenkosi. Lithi iBhayibheli uSathane inkosi yalelizwe, ngamanye amagama obusa nomhlaba uSathane. Ake siyinqumele empilweni zethu ukuthi we will never define ourselves ngokudla kwenkosi. Hallelujah. Kwakukhishwa ukudla enkosini, babedeka ukudla okuvela enkosini. Kwakuletha zonke inhlobo la you can imagine babona ukudla kukhamba enkosini kwakunjani.
eqopheleni eliphezulu. But lithi iBhayibheli uDaniel nabo ukudla kwenkosi kwakusezingeni eliphezulu, kwakuyilevel ephezulu, kodwa wathi mina ngiyayinqumela empilweni yami angeke ngingcolisi ngokudla kwenkosi. Ifuna ukukhuluma namhlanje ngithemba bazalwane, ake sisukumeni sibe sinquma empilweni yethu, singabheki ukuthi izinto senziwa ngobani, kodwa sinqumele ukuthi asikwenzi ukuthi. Hallelujah. Yes. Singasho ukuthi ngoba kwenziwa sibamba ngani ngizokwenza, kodwa empilweni yakho ngiyinqumele. Ngoba into ezokwazi ukuthi singukuthi yini esinqumile. Hallelujah. Into eyenza uDaniel ukuthi akwazi ukuma ephaphelweni ngoba khona izinto ey'nqumile. Mayingekho into enqumile empilweni yakho, mabeshona ngapha la uzoshona khona, mabeshona ngapha la uzoshona khona, ngoba yikho into enqumile. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu ufuna abantu abasenqumele empilweni zabo. Bethi noma ngathiwa kuvumelekile konke kodwa asisi konke. Bapha abantu abasenqumela. Sebekwenzile abanye but mina ngiyanqumela. Hallelujah. Noma nami bengibona ku-right, kodwa sengiyinqumele. Ngeke ngingcolise ngokudla kwenkosi. Bengakwenza nabanye bangaphambi kwami. Hallelujah. Kodwa mina sengiyinqumele. Yes. Bayinkinga abantu abanganqumile ngoba benza noma yini, benza nami kanjani, ngoba shekhi izinto abayinqumile, bakhuluma nami kanjani, ngoba yinto abayinqumile. Kodwa ke siqume namhlanje. Hallelujah. Hey. Sisize Jesu sithathe inqumo. Hallelujah. Sisize Jesu. Kube khona izinto esinqumela zona. Into eyenza ukuthi ube stagnant, ube in one position for many years, it's because we have no purpose. Ayikho into enqumile. Uyazifuthana akayihlaseli into enganqumanga. Once we take a decision, that's when the enemy start attacking. Hallelujah. Mama ngakuba sizokuhlasela. Yakuthi uhlasela ilutho. Usathana akayihlasela into engeshiyona threat kuyo. But what's one moment, you know, I'm somewhere. I am deciding, I am rising up, claiming my position. Enough is enough. I'm sick and tired of being sick and tired. And I'm tired of being tired. I am claiming my position, woman. Hallelujah. Hey, boss. But I'm telling you, you do Satan, my kubuza ngeso. Hallelujah. Kubuza ngesasa. Ngoba sanoma bishop. Uzokubuza ngeso. Kodwa mtshele ngesasa. Mayikubuzisa umtshela ukuthi ngathethela lesiphampa naye. Kunendoda yafest Christian. Kunendoda yedela amazulu emhlabeni. Lezokhetha ukufa esiphampeni emhlabeni naye. Ngenxa yempilo yami. Bese kukhumbuza ukuthi wena Satan awunakolelo. Uyesihobeni yofa. Uzokuba phakathi. Mayikubuza ngeso nami. Ngikubuza ngesasa lakhe. Ngikubuza ngeso nami. Ngikubuza ngesasa lakhe. Hallelujah. Sengqumile enhlizweni. Ukuthi angifuni ukuthi ngingcolise. Ngokudla kwenkosi. But I have purpose. Hallelujah. Amen. Jesus. Angakufuni. Uyazi kunenkinga abantu bishop. Into ababambile ukuthi bayinqumele. Noma sebexolelile bahlule kuyixolela bona. Hallelujah. Amen. Bephila uJesu ebaxolelile, but they are failing to forgive themselves. Hallelujah. Hey. Never was ukunqumela makusenjani. Hallelujah. uNkulunkulu akasebenzi abantu abanganayo. uNkulunkulu akasebenzi abantu abangenazi inqumo abazenzile empilweni. Unqumele noNkulunkulu wakho. Yini unqumele noNkulunkulu? uNkulunkulu bishop akasebenzi ngama-agreement. Ukusebenza ngama-covenant. Kulula u-break i-agreement, but kunzima u-break i-covenant. Hallelujah. Ay, ngiyakuzwa.
covenant uyinqumela uthi ngithi yenza umthandazo ngathi Nkosi haya Hallelujah. Jesus. uthi agreement kulolu witness uthi agreement yenze ibe between you and yourself but the covenant is between you and someone else. It's between you and God. Kongathi mina Nkosi uma ngibreak i-covenant ubona ungithathe. Hallelujah. Because covenant calls for a blood. Kuze kwathi kumele kube negazi elidlulisa amagazi. Amen. Akusiwona umdlalo. But noma ingekho into enqamile uNkulunkulu. Kulula ubreak i-agreement. Kulula Hallelujah. ubreak i-agreement. Kulubreak i-covenant. uNkulunkulu. Ngoba i-covenant ibizingazi. Kodwa uNkulunkulu ufuna abantu. Ufuna isihlakanzi uJehova. But abantu abazonquma. Bakumanga abantu. Asenze inqumo noJehova. Uthi Nkosi, ngiyofola phofaka. Jesus. And then what wathatha isinqumo noNkulunkulu. Akusho ukuthi izinto zonke zizobamnandi. Ngenxa yesinqumo esathatha uDaniel, sabe samfaka esikhandweni somlilo. Hallelujah. Kodwa ngenxa yokuthi wayenza i-covenant, wenza i-covenant, wenza isinqumo naye, wangamshiya noma esengene phakathi emlilweni. Hallelujah. Wesikhathi ukuthatha iy'nqumo kokufaka nasendaweni ongafuni ukuba khona, but lo muntu enqume naye ungena nawe, udlula nawe, uba nawe, bekushiya abantu abanqumanga nabo, kodwa lo muntu nawe angene nawe. Yebo bahlabelelayo athi sangenala uthiwa
myself. Hallelujah. Lalela. Lesikhathi Jesus. Glory to Jesus. Yes, Lord. Amen. Senzovala. Ngiyabala. Ngiyathandaza. Lesikhathi angeke ngisuke kuwe. Ngizobhala ukukhombisa khona. Lapho ngibulela khona. Lesikhathi lesinto sisuke Hallelujah. ukuthi sizokwenzani. Ngesikhathi benquma uDaniel bengebe ingcolisa ukuhlukumeza. Isithe sasinquma ukuthi indaba zomlomo izomfaka igonini ngonyama. Sasinquma ukuthi lo izomdlulisa esithandweni somlilo. But kwasikuthi Hallelujah. apho into abazothatheni. uNkulunkulu akwazi ukusebenza ngabantu abangabanga lesinqumo naye. Ufuna abantu abanqumile. Uyazi ukuthi kwesikhathi awuwazi usubuye kwi-level uNkulunkulu afune kuyo. Enqothona. Isinqumo siyakubamba. Nomuzi namkhinga safuna. Kodwa sibamba. Hallelujah. Nomuzi nizwa wakhe ngasafuna. Kodwa kushinga ukuvuka isinqumo ngaphakathi kwasithanda. Ukuthi kune-war between me and myself. Kunempi phakathi kwami nawe. Kodwa bese ngivuka isinqumo. Hallelujah. Sithi you are the royal priesthood. You are the son of God. You are the chosen one. Glory to God. Amen, Jesus. Glory to Jesus. Amen. Sengiyathandaza. Sengiyathandaza. Yesu uNkulunkulu ufuna abantu bazothatha inqumo namhlanje si. Funa abantu bazothatha inqumo bazodecide. Nkosi uJesu. Hallelujah. Sengiyathandaza. No, mabhwesa umlilo.